Ezinsukwini ezedlule kusuka izinkulumo ngenkathi kuphuma ukuthi uDr Khehlelezi ufakele uMthandeni imali engango-R250,000 ngesizathu sokumncenga ukuthi afike ukuyigcwalisa azo-advertise ijakhethi eyenziwe usomabhizinisi osafufusa waseThekwini. Ngenkathi uMthandeni e-live ku-Facebook, inkulumo yakhe noDr Khehlelezi ayiphelanga kamnandi ngoba kwabonakala ukuthi uMthandeni uthukuthele ugane unwabo. Kumangala abantu abaningi uma sekubonakala izithombe zomthandeni egqoke le jakhethi yodumo. Kulesi sithombe noma kulezi zithombe kukhona noDr Khehlelezi. Uyabona ukuthi lesi siphithiphithi sacishe saba khona phakathi kwabo into abayilungise ngokushesha. Lezi thombe bezitrend ey'nkundleni zokuxhumana. Angithi phela kulezi nsuku uDr Khehlelezi ubhizi uphusha le jakhethi unxenxa nabantu ukuba bayithenge le jakhethi ukuze kube indlela elula yokusaphotha umuntu omnyama owenza into enhle futhi osafufusa. Igcwalisa Spring Picnic kube umcimbi omkhulu ophinde wafeza iphupho likaDr Khehlelezi lokuthi abone uMthandeni egqoke le jakhethi phambi kwezibukeli ukuze izothengwa kakhulu. Angithi uMthandeni uNdaba mlonyeni uTrenesh engashongo lutho futhi igama lakhe akusesilona igama lebhasi, igama lakhe seliyi-brand. So once into yabonakala kuye eyikhangisa, maningi amathuba ukuthi leyo mkhiqizo uthengwe. So le jakhethi njengoba uMthandeni esenayo kubuya sengathi maningi amathuba ukuthi ithengwe.